Buzz SA to all social media platforms. Jumiama, awungitshele kahle kahle umthetho wakho why usibizele la ngaphansi kwezihlahla. Angisho thina sondlunkulu la singatshela wonke umuntu osendlini sithi ayihlanzi indlu sisale sikhulume. Uthini manje mamngadi? Uthini mama umngani? Lozelina ngikuthembe kanje awazi ukuthi indonga zinezindlebe. Ingakho ngikubizile lana lolu daba esolikhuluma la lusinsintsivu impela lusensintsivu kakhulu mele silikhulume ekucashekeni ekusitheleni. Ya Jumiama iza nayo ngilalele. Wema kunomfazi osekhona phela la emendweni yami. Ngizofuna ukuthi uhambe uyongidilela naye. Ungidilela naye kayi-1 angaphinde alinyathele kulesigodi sangala kaZulu. Angifuni ukuphinde ngimbone empilweni yami. Bathi ufikile kade hambile kophesheya lapha eyofunda. Ngifuna aphindele kophesheya athole umsebenzi khona lapho kophesheya. Angaphinda abuye la esigodini sami. Awuke Jumiama khululeka-ke ngiphezu kwayo-ke lo ndaba. Lo fikile loyo sesimnqobile. Bayede. Wena Zulu eliphezulu, wena Nkosi yamakhosi, wena osiphethe kulesizwe. Ngikubizile namhlanje labayede. Mina njengomuntu ogadile isihlalo sasebukhosini, umuntu olale ngalele enxusela isihlalo sasebukhosini, umuntu ophosa amathambo ubusuku nemini, ohlezi ebheke iphambili nemuva lalobukhosi. Khona ungahambi kahle. Khona ungahambi kahle bayede. Kunefu elimnyama elihaqile. Lelifu bayede ngithi ngilibheka ngawo wonke amacala, ngiliqhamukela ngemuva, ngiliqhamukela phezulu nasemaceleni nangaphambili. Kodwa ngibona ukuthi yini lelifu elimnyama. Kuzomela sijule bayede. Sithole ukuthi lelifu leli lithini. Yini legubazele bayede. Yini legubazele isizwe sakoZulu. Le ndaba bayede ijulile. Lelifu elimnyama alizile kahle. Lizoqotha imbokodo nesisekelo. Lelifu elimnyama lizoketula isihlalo sombuso wakoZulu. Kuzomela nesijule. Kuzomela kube nenkonzo yokuthi ngiyokucwilisa emanzini bayede. Ukuze ngibone kahle, uhlambululeke, ukuze ngibone ukuthi lelifu elimnyama liza nani, lingaxazululwa kanjani. Ayike nkosazane, ayenziwe inhlambuluko, angibhabhadiswe kusamelweni mangabe isihlalo sobukhosi sakoZulu sisengcupheni. Sibizani na-ke oZulu, ondaba ezitha, obayede, ondlela zimhlophe, osithuli kandaba, osithuli sikankombane, sithi ngenelelani, nanti ife elimnyama phezu kwengane yenu, yeke ngenelelani, vulani indlela, cacisani ukuthi kwenzakalani, ngenelelani, cacisani, thandaza Zulu, Zulu ngithi thandaza. Baba ngingumoni phambi kwakho ngonile, ngicela intethelelo, cacisa indlela zami, kudluza ife elimnyama, ningibeke kulesihlalo ningithemba, ngisizeni bomalandela, ngisizeni bomageba, ngikubizani naboZulu, nginizabiza nabondlela emhlophe, ngithi ngenelelani, cacisani indaba yami, ngisizeni, nabo ubumnyama bungihaqile, khanyisani indlela. Bayede, wena ophezulu. Emva kokuthi ngenze leya nkonzo leyana yokuthi ngikubhabhadise, sidedise ife elimnyama, sifuna ukufinyelela ekujuleni kwendaba. Mengisekhaya ngithandaza, ngishaya amathambo. Ngabona la ngicacisela idlozi. La ngicacisela ukuthi kunowesimame la bayede. Ofinyelela enhlizweni zakho, enhlizweni yakho, ofinyelela ekujuleni kwenhliziyo yakho. Owazi indawo ezicashile la uNdlunkulu angafinyeleli khona. Lo umuntu wesifazane uyena lo letha ubumnyama empilweni yakho.
idlozi alengicaciseli ukuthi kanjani. Kodwa kunendawo idlozi la elingikhombisa khona. Lithi kunomuthi omumbi kabi lo mfazi la awugqibile. Wathatha i-underpant yakho ne-underpant yakhe wakuhlanganisa wafaka umuthi ojulile onzima. Umuthi okwenza ukuthi ungalali ebusuku ubhizi ucabangana naye. Umuthi owenza ukuthi uNdlunkulu ungamboni ubufazi bakhe ngenxa yokuthi ucabanga le ntombazane le esekujuleni kwenhliziyo yakho. So bayede kuzomela ukuthi lo muthi lo uhanjwe uyombiwa. Ngoba mangabe lo muthi usalaphaya isihlalo sobukhosi sakoZulu siyoketuka. Kwayiwena Ndlunkulu, kwayiwena Nkosi bayede uyophangalala, uyodlula emhlabeni kuyophela ngombuso wakoZulu. Lo owesifazane osenhlizweni yakho kuzomela umkhiphe. Futhi umkhiphe inguna phakade angabuye abuye ngoba uyena obambezela umsebenzi abaphansi abaletha uNdlunkulu ngaye la. uNdlunkulu lethwa abaphansi ukuthi abafazi balesigodi bathuthuke, ukuthi amadoda alesigodi athuthuke, ukuthi abantu balesigodi babe namathuba omsebenzi basebenze. Dedela uNdlunkulu mphathi, dedela uNdlunkulu bayedwa ukuthi asebenze enze umsebenzi abadala abamlethele wona la. Hawu Nkosi yami, ake ngibonge Nkosi yami Nono nawe Pinky Girl ukuthi nize lana ngokuphuthuma okukhulu Nkosi yami. Ake sixoxeke siza ukuthi amalungiselelo ukuthi siqale le mayini ahamba kuphi athini phela. Siswami Ndlunkulu Jumiama Nkosi yami, siyabonga nje okokuqala ngaleli thuba ukuthi sizoba ama partners nawe kule mayini. Ukuthi sesilivulileke isitifiketi sokuthi sesingaqala ukuthi si-operate kule mayini. So okudingakalayo ukuthi manje mase siyaqala ke nokuthi sibiyele phela security indawo mase sithola itayitela ngokusemthethweni. Inkosi isinikeze ngokusemthethweni ukuthi le ndawo le isibhilonga kwikhampani yethu. Ofithi wena uphethe u80% wale nkampani, mina Nono ngiphethe u10%, no Pinky Girl uphethe u10%. So sizocela ukuthi sibe nencwadi ukuthi indawo isibhilonga kuthina ngokusemthethweni. Alright wenono, ngizolungisa ke nobayede ukuthi asinikeze leyo ncwadi esigunyazayo ukuthi indawo sekungoyethu ngokusemthethweni, ukuze mangabe simayina phela angaqhamuka umuntu azosiphuca into esiyimayinayo khona la emayini. Damn it, I knew it. Ukuthi lo Ndlunkulu lo oqhamuka sibhudubudu nje, oqhamuke segijima sekuthiwa uNdlunkulu, ikhona indaba ekhona, ikhona indaba ephakathi. Why mangabe ngibuka ikhamera yasekhaya eyimfihlo ecashile engayibeka mina the time nge-America ngifuna ukubona ukuthi umndeni wami uphephile, why kube nomuntu onyonyobayo ebusuku ezogubhela something lapha egcekeni lasekhaya? Damn it, ingakho bayede sengiyekile sho ukuthi ingenxa yalesigumbele sagunjelwa laphaya. Kuzomela ngiqhamuke neqhinga lokuthi ubayede ngizombukisa le video. Ngoba ubayede asaphendula amafoni wami, akasafuna ukuzwa lutho hlangene nami. Indaba engizoyithini le? Kuzomela ukuthi ngimhlakaniphele. Alright baba, uhambe kahle enhlanganiselweni yakho. Ufike usipleasante phela lapho, uliphezente baba. Hayi bayangidina labantu bama meeting ngakho ukuthi why mina bengangifuni nguNdlunkulu ngedwa nje. Yey wena Mthakashana ufikile. Ufunani la? Kahle kahle yini ungifunani fikile? Angisho kuphelile phakathi kwami nawe, ngishilo ngathi it's over. Ungifunani? Mamela lana bayede. Akukho engizokwenza kona. Kune video engifuna ukuthi uyibuke la. Uyibukele wena ngami kwakho amehlo. Ubone umuntu egubhela umuthi egcekeni lasekhaya. Mase uyangitshela ukuthi lo muntu loyo yena uzamela ukuthi ayifihle, kodwa ungitshela ukuthi awumazi yini.
Hayibo, lobuso lobu ngiyabazi, ngibazi kahle, nale shape yalo mzimba le ngiyayazi. Uyazela kuphi Bayede? Omunye wonogada balapha ekhaya. Ngiyabonga ukuthi ungixolele Bayede. Phela mina nawe sasidalelweni. Uthando lwami nolwakho lujulile. Mina ngukhiye wenhliziyo yakho. Umina ophethe ihluthulelo zenhliziyo yakho. Ngaphandle kwami Bayede, injabulo yakho ayikho. Akukho ukujabula kwakho. Nami Bayede akekho omunye umuntu engimbonayo. Akekho omunye umuntu ongijabulisayo. Ngiyabonga ukuthi mina nawe silana njengamanje sihlangene la ekamereni. Yewena, ngithe ubani okuthumile ukuthi uhambe uyogqibela lela bhodlela laphaya emzini wakithi? Ubani lokuthumile ukuthi angixabanise mina noBayede? Ngizofuna ukuthi ungitshele iqiniso. Iqiniso linjengoba linjalo. Ayike Fikile, usungamane ungibulali ngoba mina angazi lutho. Yini ubani lokuthembisa izulu nomhlaba ukuthi uyosala nakekela umndeni wakho noma athi usufile? Why ungafuni ukumkhipha? Ubani lomsaba kanje? Ukuphatheleni? Yini lomsabela yona? Ngitshele yini lomsabela yona? Ngitshele njengamanje Mondli, usaba ini ubani lomsabayo? Hawu Nkosi yami, Nkosazane, kwenze njani? Ngalisivu ucingo olivela kuwena. Osibhinca makhasana bathi indoda yakho uBayede phela ubonakale noFikile beyongena ehhotela thizeni. Emva kwalokho uFikile ubonakale ethumbe omunye wonogada wakho. Engathi uyena lo wagubhela leya nto phela leyo wawuthusa ngayo. Utshela uBayede ukuthi uFikile uyifakile. Sho ukuthi kunokwenzeka ukuthi la ekhona uyalazi iqiniso uFikile banoBayede. Waze wayinkinga lo Fikile. Kuzomelane ngidile naye once and for all. Ngoba ngiyabona ukuthi hayi impela ngithi ngiyamkhweshisa, ngithi ngixege esiketi, nangu uFikile ula. Akafuni ukungixega, ngithi sidwaba ngixege phela, nginikeza ispace sokuthi ngiphefumule, akafuni. Akazi na mina lo Fikile ndini. Mina nguJumiama kayi-1, ngiphethe uMamngadi, uLozilina, uma wami. Ngizombonisa lo mfazi. Buzz SA to all social media platforms. Episode 4 uzolandela. Okwamanje sicela ukuthi uhambe uyosifollowisha on our YouTube channel Buzz SA, uhambe uye na ku Instagram Buzz SA_. Siyanithanda kakhulu.